kanjani phansi unganyakazanga? Unyakaza ngane ubushona phansi. Ngishona phansi kanjani? Sawathi ushona phansi sumphethe. Understand. Shona phansi kanje. Ukwenza kanje unganyakazi. Yenza yonke into ufuna ukwenza kona unganyakazanga. Ngiyangizwa? Angifuni ukusiphedelana. Okay. Ethela, shona phansi. Hey! Yini? Ushiya charger. Oh. Charger. Ilapha ngemuva, phansi ngemuva. Lapho ke ya. Bekunemadlana la. Hayi, ithathe yonke nayo le. Sisonke. My nigga. It's the motherfucking world. They know I'm down with the niggas down for me. I got 2 words for your love and loyalty. It was me and my nigga tripping on a half a beat. Then we used to hit a wall and buy everything we see.